Engikubuka kuyona wena uhlupha ngokuthi awufuni ukuzala, usuyitshela ukuthi mina ngizalelwa abanye abafazi ngoba nakho uyinyumba. Wena phela uyinyumba wena ngempela uyinyumba. Ngeke uzongibizela amanyala la. Laba bafana laba uzohlabana segama lami manje ngoba nakho bafuna uzalela mina umyeni wakho. Yikho ngibabizile lokhu uyangithuka. Hey, ngeke mina wami ungixhaphaza. Uzotshela bonke labantu, uzotshela umhlaba wonke ngami. Uzothi mina wena vese awukazi ungizalele. Awufuni isithume ingane. Usutshela ukuthi mina nginengane okomakhelwane. Uthi uyathakatha okomakhelwane. Yonke lento ngiyithathaphi mina? Sizolungisa kanjani inkinga uma ngabe wena ungithuka ngabe siyaqala phansi? Ukuthi wena ohluphayo, wena ongihluphayo, awukuniki isikhathi sami njengomkhwenyana wakho. Ngiyakunika isikhathi. Akazi ukunikeza. Ngiyakunika. Yilona ithuba unginika lona kulesi ngane. Baba, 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 ma, ngicela uhlale phansi. Baba, baba, ngicela uhlale phansi. Hayi, wenze njani manje? Uhlale phansi, uzosibukanisa nabantu, hlala phansi. Kanjani? Hawu. Iyancika lento ezona umfana. Wenzani? Iyancika. Iyancika seyazi. Ngicela uhlale phansi, ma. Ngicela ngathi mina indaba zezinto sekhaya hayi entabeni ezingane lezi. Manje ngoba ufuna ungishaya nje. Ngicela ukuthi mina Ungishaya abafana abancane abangaka ababhema insangu. Hawu. Abafana abangaka iy'ngane zihlaza. Hawu. Hawu. Ngiyophoqela. Hayi, ngicela uhlale phansi, ma. Mana, Ngicela uyajwayela. Eh. Uyajwayela. Wenze njani manje? Ngicela uhlale Hayi, phansi. ngeke nawe ubekezelele yokuphishana. Ngithatha ingane Okay, ngicela uhlale phansi manje, akwenze lutho. Khonto kwelungisela lengane. So khona indaba eyisangiselungisela ingane encane kangaka. Baba kuze kube nini ngiyangibezela ukuthi uyangithuka. Kuze kube nini? Yancika leyo. Iyona-ke lento enza ukuthi size lamakhamera. Iyona-ke lento ngoba uvele ungithuka ufuna ukulwa. Yini indabulo Ngoba mina manje? nginawo amandla. Ngoba yini manje? Siyakhuluma nje kahle. Mina ngifuna Awuyena uma wami wena. Uyena. Awuyena umazulu Kodwa wami manje wena. amagama ongibiza ngawo. Ngeke ufebe lokho okwenzayo. Ufeba nobani? Lokho okwenzayo ngoba nakho ngizalela ingane. Ufeba nobani? Kuwena Uhlala ulahla iy'ngane zami uthi Wena nje mina ofebayo ngizala. baba. Uwena nje ofebayo. Manje sekuzele futhi manje. Uzele. Ngizakale ngiba nengane eyivesandlebe lapha ekhaya. Unganalo usiko. Akaze ngibe nevesandlebe. Umuntu omfihla kuze kube nini ngoba umuntu uyakhula ufuna usiko lakhe. Koze kube nini umfihla. Usiko mina anginqabile ukwenza usiko uma khona ingane yami ekhona lapha ngaphandle. Ikhona. Mikhona leyo ngane ingane singahlali phansi njengomndeni. Sibize lowo uma wengane simbeke phansi. Ukhona uzongithuka phambi kwesifebe sakho. Ufuna ungithuka phambi kwesifebe sakho. Mina kaze ngibe nesebo. Wena unamadoda la agcwele la yonke umhlaba lo zangibe ngiqhaphasa. Ngapha amadoda Ngabe sihlalele emakhaya. KwaZulu salungisa indaba zethu ngendlela efanele. Mina baba ngilala nendoda. Mina ngiyakubona usuyalala namadoda wena. Baba Uyalala namadoda ukuthi uyafihlela mina Wenzani? Mfethu wenzani? Uthole so. Eh, baba, okay, ngicela uhlale phansi. Ngeke ngibekezele indaba yenu. Ngeke ngibekezelele. Ngiyacela, Ngeke ngibekezelele. Ayikho uzongixhaphaza la. Ngeke nje mina ngisukele ekhaya. Indaba zami khona umhlaba wonke. Wena utshela abantu ukuthi manje wena hayi kwase kwawucima ngoba ungangizaleli verse uyiwuba.